Father, we thank you. Father, we honor you. Father, we give you praise. Asimbonanga njengawe. Siyabonga. Sibonga uthando lungako sithanda ngalo. Wasihlonipha. Kwathi ukuhlela konke uNkulunkulu wethu ongcwele emaphakadeni nalenkonzo wayihlela. Wasikhomba ukuthi sizobe sikhona. Waletha nomyalezo wakho ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Ngeke sisachitha isikhathi sikubiza sikucela ukuthi ube khona ngoba uyezwakala ukuthi usukhona. uNkulunkulu wethu onamandla esesimisele ngakho ukukubabaza ntambama sithi ungcwele, sithi ufanele, sithi udumo lonke lungolwakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele nangalesi sikhathi ukutholakala ebukhoneni bakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyacela ke uNkulunkulu wethu onamandla ukuthi ukungena kwethu kungafani nokuphuma kwethu. Wena uthe ezwini lakho masilethe kuwena konke okusindayo, sikulethile uNkulunkulu wethu ongcwele. Yena ngeke siphume nakho. uNkulunkulu wethu onamandla uthembisile ukuthi uzosithwalela. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga egameni likaJesu. Thatha indawo yakho naku sizovula izwi lakho. Khuluma ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele ngoba wena wazi inhliziyo ezikule ndawo. Wena oyilandile zonke la zivela khona wayihlanganisa la egameni likaJesu uthatha udumo nezibongo zonke. Amen. Mshayela izandla, he's a great God. Oh hallelujah, singamshayela izandla, he's a good God. Oh hallelujah, he's a great God. Hallelujah, he's a mighty God. Thank you Jesus. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngicela nje ukuthi ngingabe ngisachitha isikhathi ngihlale nje endabeni. Cela ukubingelela kakhulu Apostle uNgwenya nomama Apostle egameni lika Jesu. Ngiyanibingelela, nginibingelela kanye nomfundisi umyeni naye uthe ngidlulisa ukubingelela egameni lika Jesu. Amen. Ngiyabingelela bonke abefundisi egameni lika Jesu, honoring the bishop ekhona phakathi kwethu in the name of Jesus. Amen. Ngiyacela bazalwane ukuobserve yonke iprotocol yebandla, ngingabe ngisabiza ngamunye ngamunye ngoba kukhona engizomshiya bese ngasezwa ukuthi kuthiwani. Amen bazalwane. So ngivumeleni ngithi ngiyahlonipha zonke izihlalo zenu, ngiyanibingelela egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Ngibingelele bonke abazalwane abasethe beza la ngaphambili bakhuluma okusenhlizweni kaNkuluNkulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani. Mina ke sengishumayezekile bazalwane, sengathi nje ngingacosha isikhwama sami nginyonyobe ngiphume ngihambe. Hallelujah. Ngihambe futhi ngiyolungisa nalokhu ngingakwenzi kahle kufanele ngikulungise. Amen bazalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Thank you so much for this service. It is beautiful. Hallelujah. Nibahle kakhulu nani bazalwane egameni lika Jesu. Nginibingelele nje nonke, siyamhlonipha uNkulunkulu onithandile nosithandile ukuthi sikwazi ukuhlangana kule ndawo ndawonye. Amen bazalwane. Ngiyacela sivuleni incwadi kaJoshua chapter number 1. Kushiwo kathiwa inkonzo yabantu besifazane, kwathiwa kodwa nobaba bazobe bekhona. Ngase ngiyazama ukusefa ukuthi izinto ebesizoyihleba kube besisodwa ngiyibeke eceleni. Amen. Mayithezi ziqhamuka kusho ukuthi kuba yilezi uNkulunkulu akade efanele ukuthi sonke sizizwe. Amen. But ngiyamkhola uNkulunkulu namhlanje entambama emini ukuthi uzokhulumisana nezimpilo zethu sonke. Amen bazalwane. Ngumntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe. Hallelujah. Angishadanga nomfundisi ngase ngiyasindiswa, ngasindiswa kuqala. Hallelujah. Balekile leyo. Amen bazalwane. Ukuthi ngaqala ngokusindiswa. Hallelujah. Okunye kwase kuyalandela. Amen bazalwane. UNkulunkulu nje emuhle wayitholela naye intombazana ihambela ibhayiza, wayiqoqela yona. Amen. And then emva kwalokho ke walungisa uNkulunkulu naloku okuhle wena osukubona namhlanje. uJehova ukulungisile nje ngendlela ehambe ithintithele, ehambe isulela. Amen bazalwane. So kungakho noma ziba zifika izimo zisishaya, kodwa sisuki endaweni yethu. Esinye sesizathu esenza ukuthi singasuki ngoba isithombe sethu singakafiki la kaJesu sinaso. Haleluya. Mhlambe wena unaso, mina nginaso esami isithombe, ngeke ngasivezela abantu sami ngingakafiki kwaJesu, ekuyisona engisibalekela nsuku zonke. Amen bazalwane. Asifundeni izwi likaNkuluNkulu. Uma ekhona ozofunda ngesiZulu, asiphe uverse number 1 uchapter 1 kuJoshua chapter 1, afunde uverse 1, verse 2, verse 3, bese eya ku verse number 6 no 7. Mayingekho, ngicela uzongiboleka iBhayibheli lesiZulu. Ngemuva kokufa kukaMose inceku kaJehova, uJehova wakhuluma kuJoshuwa indodana kaNuni, isikhonzi sikaMose, wathi, uMose inceku kaJoshua wathi emva kokufa kukaMose inceku kaJoshua kaJehova, uJehova wakhuluma kuJoshuwa indodana kaNuni, isikhonzi sikaMose, wathi, uMose inceku yakho ufile. Ngalokho suka uwele leli Jordani, wena nalaba bantu bonke, niye ezweni engibanika lona abantwana bakwa-Israyeli. Zonke izindawo uyakunyathela kuzo amathe onyawo lwenu ngininika zona, njengalokho ngakhuluma kuMose. Verse 6. Qina ube isibindi, ngokuba uyakwenza ukuba laba bantu badle izwe engalifungela oyise ukubanika lona. Verse 7. Qina kuphela ube isibindi kakhulu, uqaphele ukwenza ngokomthetho wonke akuyala ngayo uMose inceku yakho. Ungaphambuki kuwo ngokwesokunene noma ngosokukhohlo, ukuba ube nempumelelo nomaphi lapho uya khona. After the death of Moses, the Lord's servant, the Lord spoke to Joshua, the son of Nun, and said, "Moses, my servant, is dead. Therefore, the time has come for you to lead these people, the Israelites, across the river Jordan into the land I am giving them. I promise you what I promised Moses. Wherever you set foot, you will be on land I have given you." Verse 6. "Be strong and courageous, for you are the one who will lead these people to possess all the land I swore to their ancestors I would give them." Verse 7. "Be strong and very courageous. Be careful to obey all the instructions Moses gave you. Do not deviate from them, turning either to the right nor to the left. Then you will be successful in everything you do." Hallelujah. Father, this is your word. Guide us to add nothing and to remove nothing. In Jesus' mighty name. Amen. Bazalwane, this is a scripture esi familiar. Siyasithanda and sisifunda njalo. I'm sure awuphela unyaka ungahlalanga phansi kwentshumayelo ehamba naleli verse. And ikakhulukazi silithanda la amathe onyawo lwethu. Esenyathela sesipossessa. Hallelujah. And we declare that si exclude ezinye izinto ezibalekile ezikhulunywa ile ndaba. Le ndaba itholakala uMoses ushonile. uMoses ube ubani kuIsrayeli? uMoses uyena owafika nendaba kaNkuluNkulu kuIsrayeli. Behlele eGibhithe, wafika uMoses wathi uNkulunkulu uthe ngizonikhipha. So i-communication ne-relationship ya-Israel noNkulunkulu uMoses. Moses ofika ezosho ukuthi uNkulunkulu utheni bese beyalandela. Makushoda ukudla kukhalwa kuMoses. Makushoda amanzi kukhalwa kuMoses. Mabedliwa zinyoka kukhalwa kuMoses. Makufika izifo kukhalwa kuMoses. Ngoba uMoses uyena umuntu owafika nendaba yokuphuma eGibhithe. Yebo, bebemazi uNkulunkulu wabo because this is a God of their ancestors. So this is the only God vele that they have known. But all of a sudden they gained a direct communication through Moses. Kuwukuthi kade sithandaza sikhala sihlushwe eGibhithe, kodwa wase kufika uMoses kwaba isiqiniseko sokuthi uNkulunkulu usizwile. So lo Moses uyena i-representation noma i-representative kaNkulunkulu phakathi kwabantu bakwaIsrayeli. And noma ekade kukhona imanga abayibona eGibhithe, but mabehamba ehlane uyababona futhi ukuthi bahamba bahambe bayikhohlwe. Ngenxa yobude bendlela bahamba bahambe bakhohlwe ukuthi uNkulunkulu wenzeni, banake lokho kwanamhlanje ukuthi namhlanje siya yebo walivula ulwandle olubovu kodwa namhlanje asidlile. They were that type of people abahamba hambe bakhohlwe ukuthi uNkulunkulu ubasindise kwini, bavuse lokhu kwanamhlanje ukuthi amanzi ala sikhona, noma ngathiwa nithi wenzeni kodwa amanzi ala sikhona ayababa. Bebe abantu abakuzwelayo kwenzeka manje, kusho ukuthi they were not people who were spiritually linked with God, they were Moses linked with God. So when every time uma ngabe kwenzeka anything baphazamiseka kuqala, babuze kuqala bona ukuthi nasuselana eGibhithe. Baqede lapho mangabe bebuza lokho bazobuza ukuthi nanisusela ukuthi kube nje, bakhomba lokhu kwanamhlanje. Kwase wena Moses wasilandela ukuba sizofehlane, wawusilandela ukuba sizobulawa indlala. Every time they come back to the physical, which is what they are going through now. So there, if ungababiza ngebandla, wawuzothi ibandla elifike lithandaze lithandaze, kodwa once lancinzwa umosquito bese lithi noma ngabe wawungizwile izolo kodwa namhlanje ngincinzwe umosquito. Hallelujah. Kusho ukuthi indumiso yaleli bandla, masibabiza ngebandla, kwakuyoba abantu abafike bambonge ngayizolo, kodwa mase kwenzeke sanamhlanje basukume nama complaints anamhlanje. Hallelujah. So Israel this ngokwami ngangiyothi uNkulunkulu kwakufanele enze sure ukuthi uMoses uyangena eKhanana, ngoba labantu laba ahamba nabo banzima ukuthi ungabanikeza abanye omunye umuntu. Hallelujah. Abantu abangekho lula ukuthi banganikezwa omunye umuntu. Ngangiyomncenga mina uNkulunkulu ngithi baba labantu laba bayeke basale sebengena naye, ngoba ngeke basasuka la bemshone khona, instead bazofuna ukuyodumisa la kwashona khona uMoses, because they are the type of people abanjalo. Amen bazalwane. Hallelujah. So uma ngabe then kuyenzeka ukuthi uMoses useyafa. Now in the midst of all of that, In the minds of Israel ukuthi mabebona uMoses efa, they probably thought ukuthi necebo likaNkulunkulu lifa kanye noMoses. Mawubuka indlela ababantu aba-physical ngakhona, banake izinto zasenyameni yabo ukuthi kwenzakalani enyameni ngaleso sikhathi. Amen. So uNkulunkulu uzikhethela yena i-leader. Usethi mayikhuluma la ukuthi yebo, ushonile, and ukhuluma as if, yabona, umuntu okhuluma engazi ukuthi akanandaba nokuthi kushoniwe. Uthi, "Moses my servant is dead," and ngifuna sidlule kulokho. Ngathi usho njalo, uthi, okay, "Moses my servant is dead," and that ngifuna ukuthi leyo chapter leyo sidlule kuyona. Hallelujah. Angazi noma bayangizwa yini abazalwane ukuthi "Moses my servant is dead." Now God is the kind of God that will not spend time working the dead things, but uzokwenza wena to acknowledge the dead things, and then out of acknowledgement bese eza necebo ukuthi njengoba ke sekwenzekile ukuthi uMoses usefile, manje mina njengoNkulunkulu ngithini? Unfortunately, thina sesaba abazalwane bezinto abayithandayo, izinto ezifile. Sifuna ukudwela kuzona izinto ezifile. Sifuna abantu baswele ukuthi kufile. We want to spend time sharing our pity. We want to spend time sharing our sad story. We want to spend time telling people how painful it was. We want to spend time telling people how hard it is, how much I don't have a job, how much my wife or my husband is making me feel pain, how much my family is hurting me. That is what we want to dwell in. Hallelujah. We want to spend time with the people who nurse our wounds. Asimfuni lozothi sekwenzekile. Hallelujah. UNkulunkulu uthi sekwenzekile. Hallelujah. UNkulunkulu uthi sekwenzekile. Hallelujah. But ekwenzekeni kwakho kulungile. Sifikile isikhathi sokukhala, asidluli isikhathi sokukhala. Hallelujah. Sabazalwane who get stuck in the moments of crying. Kanti isikhathi sokukhala fanele sifike, yebo sofika. Ngoba siyashisa, siyatshela ezwini likaNkulunkulu, John 10:10, the enemy comes, which means isikhathi sokukhala shall come. Hallelujah. Isikhathi sokuhluleka will come because the enemy comes. Isikhathi seyinyembezi sofika because the enemy comes. Isikhathi sokulahlekelwa sofika because the enemy comes. Isikhathi sokungenzeki kwezinto sofika because the enemy comes. Oh, but the word of God bese lithi, "But I have come so that you may have life and have life abundantly." Not just impilo nje, kodwa impilo echichimayo. Oh, hallelujah. Bakhona kodwa abazalwane namhlanje emini? Hallelujah. Singahamba yini ngale ndlela namhlanje emini, ngale nkani yokwazi ukuthi the enemy comes, but he comes? Oh, hallelujah. So kusho ukuthi indlela mawufunda lela verse kuJohn 10:10 elibhalwe ngayo, uzobona ukuthi othi silibona lifike lithi John 10 chapter 10 verse 10, ungasalivuli, lifike lithi the thief's purpose. Okay, elami lithi the thief's purpose, but another version will say the enemy comes to steal, kill and destroy, ebese lifaka full stop. Anything that has a full stop at the end, it means it has a beginning and an end. Hallelujah. Okusho ukuthi there is no way that the enemy will reside in your life. They will come, but the season will end. Okusho ukuthi there is no way that you will permanently be in the season of trial. Kusho ukuthi the season of trial will come, but it will end. Okusho ukuthi there's no way that you will be, okusho ukuthi there is no way that you will be in a season of trial permanently, because lifike limnikeze ithuba bese limnikeze full stop. Kanjalo nakuJobe, uNkulunkulu unikeza uSathane indawo kodwa amnikeze umngcele wokuthi uzohamba kodwa ugcine lana. Haleluya! Asibona abantu be-free will and free reign kaSathane, singabantu Jehova umnikezile umngcele, wathi ungabathinta kodwa fanele kuze kugcine la. Angeke uhambe uqede ngabo kodwa uzobathinta, kodwa nakhu la kugcina khona. You are not gonna finish them. Who is an author and a finisher of their life. Hallelujah, hallelujah. So it means the enemy, as much as mhlambe engabukeke ngathi unamandla, kodwa mayifika kuwena, you are a territory angenawo amandla ayo yonke. Mayedansa egcekeni, akavumelekanga ukuzongena emnyango. Haleluya! Okusho ukuthi mangabe kuwukuthi ufuna ukukhuluma nami, imina ngine-authority yokuphumela phandle ngizomtshela ngithi, "Sathane, ungachanasa all you want lapha phandle, but ngeke ungithinte la endlini." This is a house of God. The Spirit of the Lord resides in this place. I am rising as a woman of God, I am rising as a man of God, and I say no more. Hallelujah, hallelujah. We need boldness, bazalwane. Hallelujah. So lithi the enemy comes to steal, kill and destroy. Liyambalela konke akwenzayo, but bese limfakela i-full stop, okukuthi no matter what trial you feel that you are going through right now, it is not permanent. It has a full stop. Oh, hallelujah. It has, kusho wena njengomntwana kaNkuluNkulu, okwakho ukuyi-identifya bese kuba wena oza nepeni, uzothi usukwenzile bese uzobhala u-full stop, kuba wena ofika uthi, "Full stop, it's the end now." Kusho ukuthi kukhona umama obukile wabona ukuthi hayi, obaba bala ekhaya bahamba kanje, omalume bala ekhaya bahamba kanje. Kodwa that is the end. I am drawing a full stop. And again, akalobe yonega ubaba ethi, "Baba, sithandaze, uyabona yini?" Ah, akalobe yonega ukuthi, "Hayibo mama bomkhuleko, ngicela sihlangane nizothi." Ah, kodwa uvakala yedwa evuka ebusuku azungeze umuzi wakhe, rakhesayanda laboshaya sayo rebekhendele boshika namaya, uhamba ngenkani ethi, "This is my space, this is my castle, I reign here." Hallelujah, hallelujah. Uthe uma siyeke ukuyibukela phansi, and enye yezinto siyibukela phansi, size siyibukele phansi ngisho ebukhoneni bukaNkuluNkulu, ngisho ey'ntweni zikaNkuluNkulu. Uthole siyocela ukukhulekelwa. Yebo, yes, kuyenzeka ucela ukukhulekelwa and it's a good thing, but yo mntasekhaya, mhlazane wasukuma wena ngomthandazo mayelana nempilo yakho, uyabona ukuthi mhlazane wasukuma wena kuyoqala kuthuke nelikade lingakazi kungakasondeli idimoni, asebuya amanye azotshela ukuthi, "Cha, cha, cha, ungasayi ngaleya attitude efanayo lapha yakhona." Uhlanya likamama, haleluya, lugade yonke into before lilale. Bathi belele libe lithi, "Yehlisa umlilo, Jehova." Bathi belele libe lithi, "Zungeza umuzi, Jehova." Bathi belele libe lithi, "Khasa mandala boshikara basaya." Bathi belele libe limemeza. Utshwala sebuyababinda. Umuzwe sekhala ngama-alsa, athi ubhiyu ngibangela ama-alsa. Awekho ama-alsa. Umthandazo kamama uthi ayehla simakathe, wathi phakama Nkosi yamakhosi, wathi yengamela umhlaba. Oh, Jesus. Hey. Oh Jesus. Yazi ukuthi uma ngabe ngikuthandazela, let me tell you an honest truth. Woo! As umama umfundisi, nami nginezama ngithi. So ngesikhathi ungicela ukuthi ngikuthandazele, ngikuthandazela according to the height of my needs. Hallelujah. So as I pray for you, whatever that has stretched my spiritual elasticity, angazi ngayibiza ngani ngesiZulu. My prayer is at that level. And you might just find ukuthi angikaze ngi-experience lento wena oyi-experienceayo. Therefore, my capacity in the stretching cannot reach where you need it to reach. Because I have not walked your journey. So I am praying for you, of course, in faith and believing, because I have faith and I believe and I know God ukuthi uzokwenza. But my prayer needs to somehow collide with your, because every problem comes to enlarge your spiritual elasticity. Ifike izonweba your faith. Angeke ugqashuke, mntasekhaya. The idea is that ngeke ugqashuke, but your spiritual elasticity will stretch. Kukhona izinto eseyizofika zikufica une-muscle eyanele, ngoba lezi ezinye ifike zayinweba i-muscle yakho. Haleluya, siyezwana? So uma ngabe ngizocela umngani wami angithandazise entweni angakaze athi enter in the spirit kuyona, akayazi indlela yayo, uzokuthandazela, yes, according to faith, according to the principles of God, which is good, but your prayer esuka kuwena ihamba ne-desperate level of faith. A desperate level of faith is different. Singalicula sonke iculo elithi phakama Nkosi yezulu, kube mnandi endlini, kodwa bese liculwa yilona esidingo sokuthi uNkulunkulu aphakame, kube ngathi amazwi ahlukile kanti awahlukile amazwi. It is the depth of desperation that is coming out and saying that noma ngathiwa kwenzakalani, kodwa njengamanje ngithi phakama Nkosi yamazulu. So when we pray, oh my God, so when we pray, you know ukuthi singena emthandazweni, ngiyawubona mina lo suthandaza sonke, lo suthandaza sonke ucishe uhambisane, we are uniformly praising and worshiping God, uniformly. So yabo, we are guided, yebo, ukuthi iculo sicula kangaka, bese siyathandaza kangaka, bese siyanqamuka, bese kungena memezelo, that we are uniform in that. Mina ngikhuluma ngale umthandazo ongahambi ne-uniform kodwa uhamba ne-desperation, a song that you wish to stop singing, but the desperation doesn't allow, a song that you want to put a full stop to, but isimo awukakasiboni isishintsha, therefore leli culo kusamele lihlabelelwe. Ngikhuluma ngaleli elivuka mina ubonda amabhodwe, ubona ukuthi lokho kusebhodweni sekokugcina. Ngikhuluma ngalokho mina, lokho khona lo mthandazo ophushwa isimo. Thank you. Khona lo mthandazo ophushwa isimo. It becomes a different kind of prayer. The one that you pray when there's no one listening to your eloquence. Lo othandaza kungekho umuntu omcabangayo ukuthi engabe uyangizwa yini, sengithi, "God, you are wonderful." Ngikhuluma ngalo mina ukuthi yabo lo ongacabanga ukuthi umakhelwane wami ungizwile yini ngimbonga uNkulunkulu ngemoto. Hallelujah. But there's a prayer that comes from the loins of desperation that says, "Lord, angazi wenzani. Angazi kuphi. Angazi ukuthi nobani." Njengamanje wehle. So now we are under the theme, "Do not fear, I will help you." Lasifunde khona ke bazalwane, let's go back to scripture. Lasifunde khona, the Bible says, "Moses, my servant, is dead." So God acknowledges the disaster. Says one. God acknowledges the disaster. Right? So nasempilweni yakho, God acknowledges the disaster. Hallelujah. Angeke ukwazi ukuyifihla. uNkulunkulu uthi, "Moses, my servant, is dead." Lokhu okade ucabanga ukuthi ikona kufile. Lokho kade ubeke kukona ithemba lakho kufile. Nenkomisho kade uyithanda isimane yachezuka nje etafuleni, yawa phansi yafa. And God is now telling uJoshua something uJoshua yazi. UJoshua uyazi ukuthi uMoses ufile. So now uyazi ukuthi kuhambe kwafani. But in order for you ukuthi udlule kona, you have to agree ukuthi kufile. Hallelujah. In order for you to let it go, you have to agree ukuthi kufile. So when God brings this to uJoshua, akezi ukuzomtshela into angayazi, akezi ukumtshela into angayibonanga. This is not a revelation to Joshua, but this is God confirming ukuthi ngiyakubona inhlungu kuyo. Hallelujah. Usethi uNkulunkulu ke, "Therefore the time has come." So njengoba kade uhamba noMoses, uyinceku kuMoses, besingakafiki isikhathi sokuthi kube uwena olidayo, kodwa manje sesifikile isikhathi. Hallelujah. So kusho ukuthi uNkulunkulu uthatha ichapter yaMoses uyayivala. Amen. Ezinye zezifo esihamba nazo ngoba khona ama chapters singawavalile. Hallelujah. Ezinye zezifo esihamba nazo ingoba khona ama chapter angavaliwe. Uthi uNkulunkulu, "Now the time has come for you." Akasho ukuthi for ukuthi nihambe, uthi for you. Kusho ukuthi time comes. Wena mawuzoloba uthi mngana sambe. You are delaying what is meant to happen because uNkulunkulu uthe for you. Hallelujah. Abanye abasebenzi namhlanje ngoba wathatha abangani makuthiwa kuyofeswa. Hallelujah. Okuwesa abanye abasebenzi ngoba wathatha umngani wamfaka emsebenzini umngani wamshonisa emnyango yena. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu it is now time for you. Hallelujah. So acknowledge disaster ebese thatha attention yakhe ayibhekise kuwena. Amen. Mhlambe kusuke kusakalula ukublame usibanibani nosibanibani ukuthi nginje nje nje usibanibani. Nginje nje ningibona nginje usibanibani. It's the easiest escape for everyone emhlabeni. It's the easiest way to sleep. Uma ufuna nje ukungayibheki izingxaki zakho, ufuna ukulala, uhamba ufike uthi ezasiba usibanibani okwenzile and then uzobuya ke ube right, uaccept ukuthi you are what you are because somebody else made you what you are. So many people have accepted bad situations because they are blaming them on other people. So many people have accepted bad conditions ngoba bawanikeza abanye abantu ukuthi bathi ngenxa kasibanibani. Now, God wants you to acknowledge the disaster and then number 2, ufuna bese ushift focus uyibhekise kuwena. Hallelujah. Sisandawonye. Hallelujah. So as you shift the focus singena kuwena mhlawumbe singene kwi coaching kancane. As you shift the focus uyifaka kuwena, uNkulunkulu ufuna ubheke your strengths, your weaknesses, your opportunities and your threats. Hallelujah. uNkulunkulu ufuna uzibhekisise ngistrong kuphi. Hallelujah. Hallelujah. Uma spoke about how she started this business. And she started this business out of a situation engekho right. Ubaba uyagula kufanele ayeke emsebenzini ahlala azobheka ubaba. Hallelujah. So i-example le esizwe sonke lengiyisebenzisayo manje. Okusho ukuthi one kwakufanele avume ukuthi ubaba uyagula. Accept it. Hallelujah. Number 2, avume ukuthi angeke sikwazi ukuyolanda unesi, kufanele unesi kube yimina. Hallelujah. Kusho ukuthi ubengayikhohlisa ahamba ayoqasha unesi, athatha ama-loan okumkhokhela unesi. Ubengayikhohlisa ahamba emsebenzini, i-deteriorate condition kababa. Kuningi abengakudecide enga-acceptanga le situation. But this accepting i-situation kuvumela ukuthi umqondo ukwazi ukucabanga ukuthi yini elandelayo. Amen. So once wasivuma isimo, ingqondo iyaqala manje iyeke ekucabangeni ngesimo ukuthi hawu sikhulu sincane siyisidudla sinciphile, iyayeka ingqondo kwenze njalo besiqala ukubona manje ukuthi then what is next. Hallelujah. So if you have not accepted your situation, usuke ukwi challenge yokuthi your mind will go around the situation. As long as ungakayi accept, your mind will circle around this situation. But once wayiseklisha kube ngathi uyama, why accept her, then you stop. And as you stop, you start now to say, okay, kunje, what next? Amen. So isikhathi esiningi enye into esishayayo thina abazalwane sishawa ukuthi siseklisha ama problem. Our prayers are going around the problem. Our praise is going around the problem. Our offering is going around the problem. Yonke into, our prayers is going around the problem. There is no point la sima khona sivume ukuthi impela kunje. Hallelujah, hallelujah. Kuthatha, yabona, kuthatha uJobe ukuthi avume ukuthi isimo sakhe sinje ukuze bese eyakwazi kodwa ukubuyelwa ingqondo ethi ngiyazi umhlengi wami uyaphila. Hallelujah. Ngoba uma ngabe ingqondo ingasa, ngiyayazi le ngiyikhuluma yakuyona ya hallelujah omningi, because isikhathi esiningi emabandleni ufuna ukuphuma emotionally high, but la une challenge, kanti izinto zangaphandle azifuni ama emotions, zifuna istrategy esisuka emqondweni ukuthi ucabangani. Indlela impilo yakhe yiyo ikhombisa ukuthi wena ucabangani mangabe uwedwa. So your mind is a critical instrument in survival and also in success. Mawufuna nje ukuphumelela, you've got to declutter la emqondweni wakho, ususa izinto nemicabango oyikhomba kwabanye abantu, ususa izinto zokuthi uyathakathwa, ususa izinto zokuthi abantu abakufuneli lutho, ususa izinto zokuthi ubukelwa phansi. You have to declutter your mind and decide ukuthi kukhona konke mina ke ngithini. Sebekhulumile konke, mina ngithini? Sebeshilo abakushoyo, mina ngithini? Haleluya. Ngoba ngisho intshumayelo, bazalwane, intshumayelo ungayizwa la endlini ibe mnandi, kodwa mawungenayo iresolution out of intshumayelo, usuke usenkingeni yokuthi uzozizwa imihla namalanga, 52 weeks a year uzwe intshumayelo, but because you make no resolutions out of them, ngeke ukwazi ukubona ama results. Every sermon you need to resolve ukuthi yini engiyoyenza kabusha ngenxa yalento esengiyizwile. Hallelujah. So if I don't do that, it is a waste of my time to come and sit here every Sunday, to come and go to home cell every week, to come to prayer every week, if I don't make resolutions, if I don't make changes. Angithi enye into sithi masilalela intshumayelo siyilalelela ukuthi engabuyezwa yini usibani bani. Kusho leyo nto isho ukuthini? Leyo nto isho ukuthi wena you are not listening, your problems are listening. Hallelujah. Awuyizwanga le? You are not listening. Everything ifike ibounce ey'nkingeni zakho, so you make no resolution, you make no changes. Ngokwakho awudingi ukwenza lutho, usibanibani odinga lelizwi. Kanti isizathu sokuthi ukhona ingoba khona into ezokhulunywa nawe, kukhona ushintsho okufanele ulwenze, kukhona iresolution. Ngisho kungathiwa mhlawumbe ubusuqalile ukwenza, izwi likaNkulunkulu lizo-enhance ukuthi likunike amandla, ligqugquzele ukuthi uqhubeke wenze kangcono, because that is what it is meant to do. Lihlaba lihlukanise, it transforms. So wena mangabe kuwukuthi lifike lishaye, uphinde futhi ubuyele laphayana, uphinde ubuye ngesonto elizayo, lifike lishaye, uphinde futhi ubuyele laphayana, kukhona uNkulunkulu uyayenza eyakhe into, uyayenza eyakhe i-appointment. You are not doing your part, and your part is in your mind. What do you think about mawuwedwa? If you spend your time in negative thinking, you will live on the negative side of life. Yabo nje sibani bani ungijwayela kabi, bese ngaze akhuluma ukuthi athatha, yazi ngimzwile nobani bani. Yazi konke, this turmoil is within you. Iqala ibonakala ebusweni. The face wrinkles up, the face dries up, the breakout of certain things that happen because you've got turmoil here. Your mind is not at peace. That means your mind doesn't have clarity, and in a cluttered space you can hardly pick out positive things. Hallelujah. Now, if you are someone who wants to be successful, guard ukuthi ucabangani. Number two, we're just going to coach each other a little bit, so buyela kumadlingozi, trust me. Now, number two, guard what you input into your system. Angisho ngomlomo, ngisho ngamehlo nangendlebe. Hallelujah. In coaching, we learn ukuthi your mind believes everything as true. Your mind receives everything as true. So ngesikhathi bedubulana lapha kuyizo yizo ukuthi angizaze zamanje, ngesikhathi bedubulana laphaya, ngesikhathi elokishini kunodlame, ngesikhathi kunani, ubokunake ukuthi wena in your physical life uyasaba ukuhamba emgaqweni ngoba ulindele leya mpilo that you have consumed. Okay, maybe let me make you a practical example. Mhlambe kwenzeka kumina ngedwa ukubona uma ngathi ubuka i-scary movie, bese lo kade bagijimisa lapha e-TV, mawusuyolala kuba ukucimeza kwakho nje, uthi uyalala, aqhamuke, and uma eseqhamuka ukugijimisa khona la ema-passage akini. Kulobe kungathi uyakufica, kufica, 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 kufica. Why? Because your mind believed them as true, as that they exist. Therefore, umqondo wakho is manifesting them as a true thing. So you watch what you consume into your system ngamehlo nezinto ozizwa ngendlebe. Stay away from circles that don't improve you. If the circle does not improve you, you don't need to even valelisa. You don't even need to say, kuthiwani, you don't even need to say ukuthi uyabashiya abantu. You don't even need to announce. You just need to be busy. Ngesikhathi kuhlanganwa, I'm busy. Yabo, ngesikhathi kuhlanganwa nje, you just need to be busy. Hallelujah. Uyazi ukuthi ngake ngezwa omunye ngelinye ilanga ethi kade esemngcwabeni, mangimbuza ukuthi umngcwabo kabani, wathi angazi, bengiphelezela umngani wami. Usho ukuthi wena ubunganalutho nje ongalenza ngomgqibelo wakho wonke, uyohlala emngcwabeni ongawazi. Uyazi ukuthi yini ekuhambisile? Let me tell you, uyazi ukuthi yini ekuhambisile? Uhambiswe ukuthi ucabanga ukuthi mase behlangene lapha emngcwabeni kukhona indaba abazoyixoxa ikudlule. So stay away from places that don't improve you. Awuzama ukufuna labantu oyitshela ukuthi benza kahle. Ke uzama ukusondela. Hallelujah. Ke awuke ube available for the people abathi kuyobhaliswa, kuyofundwa. Awuke ube available for the people abathi siyofundela ukubhaka, siyofundela ukuthunga. Siyofundela ini? Awukube available for those people. Hallelujah. The last one: be careful what you input into your system with your mouth. Hallelujah. Sekukhulunyiwe ngokwempilo, ngeke ngisangena kakhulu kukona, nako bekukhona la, ngeke ngisangena kakhulu kona. But if you really believe that your body is the temple of God, if you really, angisho mina ngoba uyakusho, wayezwa kushiwo, but if you really believe, kunezinto ozothi uyibuka ungacabangi isifo esingayidala, but ucabanga ukuthi, really, in this temple of God? Hallelujah. Ucabanga ukuthi, really, in my mouth? Hallelujah. Really, in my body? Hallelujah. Really, in me? Into engingayazi ukuthi ivelaphi, ngiyadla into engingayazi ukuthi iphekwe ngamafutha angolwesingaki. So I am saying, I am saying, all I am saying is ukuthi awuyitshele ngawe. The conclusion of just this mini coaching encane that we've just done, it says zitshele ngawe. Grow a hedge of protection for yourself. Uyazi into engenza ngingayithandi indaba noma ngingathanda ukukhuluma indaba, akubona ukuthi azimnandi, but ilento yokuthi ngisaba ukuthi kube khona osethi ngithe. Sekuthiwa angizobizwa ngoba ngangikhona. Sekufika abantu lapha esangweni, bamile, bathi, "Mbizeni naye umama umyeni, naye wayekhona waze washo ukuthi." Haleluya. Isidima sekhaya, uyazi ukuthi ubaba womuzi, hayi laba bala endlini, ubaba womuzi angaba isidakwa azalandwe ngebhara la kuphuzwa khona, ezolethwa la ekhaya, kodwa uthola ukuthi umuzi umile, uhloniphekile, ngoba uma wakhona nje akatholakali noma ikuphi. Hallelujah. Now Moses, my servant, is dead, and now you and these people. So this thing is saying ukuthi une responsibility. You've got a responsibility of the people. UNkulunkulu ushift isithembiso from one person to the next person. Akasishintshi isithembiso, kodwa ushintsha ileader. Hallelujah. Okusho ukuthi kuyenzeka, bafowethu, uthola ukuthi the one who was called to do this job usukile kwiposition yakhe, ebese uNkulunkulu athatha isithembiso asinikeze khona kwiposition, ebese lo khona kwiposition akuba uyena onikezwe imandate manje yokuthi qhubekela phambili. uNkulunkulu angeke ayolanda omunye umuntu ekhaya kini, kodwa ubize wena, uthi, "You and these people." Yeah, maybe I think maybe there's something else that we need to correct. Wena ucabanga ukuthi ukholelwa wena. No, eyakhe indaba isi right. Let me just give you assurance, eyakhe indaba isi right, wena usuyaya ezulwini. Wena nje makukuthi khona izihlalo ezulwini, unesihlalo; makuthi khona imbhede, unembhede; maye khona ngempela amakamero, negama lakho likhona ekamerweni elithize. Makukuthi istrati segolide nawe unayo ipath lapho okwakho nawe makwingubo emhlophe ikhona neyakho. Wena yakho into usukhona. Hallelujah. But uNkulunkulu ukhathazeke ngalabantu. Hallelujah. Ufuna ukuthi bangene nabo. Hallelujah. Ngoba wena usuphakathi. But it is now about the people. Hallelujah. Ekufanele ngoba uJoshua, I think in the interactions with Moses, Joshua believes in Canaan. I'm sure by now he is convinced and convicted ngobukhona beKenana, ngokuthi kuzokwenzeka, ngokuthi kuzongenwa and everything, uconvinced ngayo. But i-problem ekhona ilabantu ekuzothiwa masifika lapha eJordan basazolibona liyinkinga, masifika eJericho basazoyibona iyinkinga eJericho. So these are the worry, not you. Hallelujah. That's why uhambo lwakho mama umuntu wesifazane lubaluleke kangaka. Mhlawumbe sithi inkambo, ngoba uzongizwa kahle mangisho njalo. Ibaluleke kangaka because it is talking to the people. Hallelujah. That's why it is so critical, ngoba iyona ekhuluma nabantu. Mhlawumbe sihlebe senze ngathi obaba bekho ukubone ukuthi nalo wakho sindisiwe oshade naye yena abekho nebazalwane naye angeke ubize umkhuleko endlini, ngeke nje awubize umkhuleko endlini athi nje la ekhaya kuyathandazwa, ngeke. Kodwa umuntu osetha leyo nto ongakwazi ukuthi yenzeke kuwena, angiphathi ke ama homeworks. Hayi, mhlambe nina ninenhlanhla, ama homework, hayibo. Hayibo, hawu, yazi ukuthi manje niyangidividiya and ubaba umyeni uzoyibona le video, yabo, and ngiyabona ukuthi so manje mina ngiyaye ngibona ukuthi, yabona, i-report eli-right, i-report eli-right nje malifikile, ngithi ama-email siwathola soba u-two, makufika i-report eli-right angitholi lutho ne. Angeke aliforwarde kumina, uzoba nje ukuthi ulibonile, yabo, nje afike ashaye ingane yakhe u-high five, yabo, ayinikeze isithupha and ngithi ngiyabona, hey, kuhambiwe kuyothengwa, sekuyabuywa nje, kuthengiwe, kumnandi, kuhle, ku-right. But kwabuya nje islip esithi usibanibani akenzi kahle. Sithole sobabili, angithi bazalwane, kodwa uzoyi-screenshot angisendele. Ngobani? Ingane yakho mayingenzi kahle, kodwa impintshi yakhe mayenza kahle. So what am I trying to say? I'm trying to say ukuthi kunezinto oyilindele ukuthi zenziwe abanye abantu where uNkulunkulu is trusting you ngazo. You set dinner time at home. You set dinner time at home. Awuye ungabi lo mama ofika pheke bese shiya amabhodo laphaya, bese noma ubani ongenayo uyayiphakela. Ungayenzi leyo nto. When you set dinner time, you putting silent rules. Makuthiwa ngo 6:30 la ekhaya kudliwa idina, it becomes a silent rule that you did not have to say. Mina ke. Ngifuna wonke umuntu abesela ekhaya ngo past 6, ngeke ubathole. But once wabeka le comfortable silent rule that we are sitting all of us and we are eating, you find ukuthi you have set a rule without saying it, and everyone, wherever they are, they know ukuthi 6:30 I have to be home. Hallelujah. And lawo ma rules awenziwa obangani bethu, enziwa yithina. And lawo ma rules, ngisho intombazane ekhaya, ungayena umama wekhaya, you can settle them. They build unity in the home. They build comfort in the home. Ngesikhathi nizodla ndawonye, usu introduce umthandazo wokudla. Even though besinganaso isikhathi sokuthandaza, but selikhona ithuba ngenxa yokuthi sizodla ndawonye. Can you see what you are doing? Usukhiphe izingane zakhe emgaqweni, usu introduce iprayer ngokuthi nje ubeke nje into ethi idinner la ekhaya siyidla ndawonye. So you've built unity. Ongekho right uzombona la kuleli tafula. Who's going through something uzombona la kuleli tafula. Ukuthi kwenzakalani empilweni zabantu ohlala nabendlini, uzofind out la kuleli tafula. So if you don't build such a space, it will be hard for you to know what your children are going through, what your sisters are going through, what your brothers are going through. And it will set a thing yokuthi siphilela ngendlela esithanda ngayo. So in protecting what God has given us, we set rules that are subtle, comfortable, nice. But all that they are doing is building protection in our families. Asibaqoqa abantu ngokubathethisa, kodwa sibaqoqa ngezenzo. Hallelujah. Hallelujah. Now, asibaqoqa abantu ngokukhuluma kakhulu, kodwa siyenza thina. Because masikhuluma sabantu besifazane sinolimi olusharp. So when we speak, sinento yokuthi into ihambe iyohlaba. Ngoba sisuke sesikhuluma sesigonyuluka. Kanti masiqala sisethe ifoundation. Then asikhuzi umuntu ngokwenza kabi, kodwa sikhuza ngalento ukuthi hawu, yazi masingadli ndawonye kwenzeka ukuthi nokuthi. We might not have a table, kodwa lapho kosofa. We might not have a huge dining room, kodwa la sikhona. As long as kukhona into esiuniteayo. So it is God's thing yokuthi uthi uNkulunkulu kuwena namhlanje, isikhathi sokukhala sesiphelile. Uthi uNkulunkulu kuwena, isikhathi senhlungu sesiphelile. Uthi uNkulunkulu kuwena, isikhathi sokuyibukela phansi sesiphelile. Uthi uNkulunkulu kuwena, isikhathi sokungayinakekeli sesiphelile. But uthi wena nalabantu niyogqashula manje the generational curses. Niyogqashula izibopho. Niyokwenza abantu abangakaze bakubone. Niyovusa izinto abantu ade beyitshela ukuthi ifile. Niyonyakazisa igodla abantu ade beyitshela ukuthi ngeke inyakazise umuntu. But you and these people, wena nalabantu, you and these people, not anybody else, but you. Wena, lithi iBhayibheli, wena ozowelisa labantu eJericho, wena ozowelisa labantu imfula iJordan, wena ozowelisa labantu. Mhlawumbe ekhaya kini basakhonza amadlozi, mina ngithi wena ozowelisa labantu. Mhlawumbe ekhaya kini kunesifo, kunokugula okukhona, mina ngizothi wena ozowelisa labantu. bantu, ngoba wena nalabantu, hallelujah, iKenana is not moving, but you should move. IKenana lindawo, kodwa wena nyakaza. IKenana lilinde wena, wena nyakaza, ngoba wena nalabantu eniyaphesheya, wena nalabantu eniyokwenza okusha, wena uyoqamba into entsha kungakaze kwabonakala. Abanye bethu kuyocandwa ngathi ama-driveway emakhaya, abanye bethu kuyothiwa centani nangu uyeza umntakasibanibani nemoto, ngoba uyena uNkulunkulu ukhombe wena ukuthi ijazi la ekhaya liyoqala ukubonakala ngawe. UNkulunkulu ukhombe wena ukuthi la ekhaya kuyoqala ngawe ukubonakala umuntu oyaphesheya. It is you that you have been chosen. You have been given the mandate. You have been given the authority. The Spirit of the Lord is upon you. He sits upon your head. He sits upon your hand. He stands with you. He is the God Almighty. He shall deliver your family through you. The deliverance of your children shall come through you. The deliverance yomndeni wakho will come through you. It is you. UNkulunkulu uthi noma ikuphi la mathonyawo lwakho ayonyathela kubona, leyo ndawo uzobe sekunikezile yona. Namanje awungene egcekeni lakini nge-authority and say, "The Lord has given me this land," because you've been given the authority. Okhasana laboshiana, uJesu ufika uvula izwi likamprofethi uIsaya, uthi, "The Spirit of the Lord is upon me," ngokuthuka abantu akade behleli nalo lelizwi, abalaziyo lelizwi ekade likhona, kodwa lathi maselishiwo uyena kwangathi kuvuleka amazulu, kwangathi uNkulunkulu wehla yena uqobo. Mina ngifuna ulideclare lelizwi ngaphezu kwempilo yakho, uthi, "The Spirit of the Lord is upon me." Awusuke umusho kanye nami, uthi, "The Spirit of the Lord, the Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me for such a time as this." Ungigcobile. Oh, hallelujah. Kunezinto, bazalwane, uNkulunkulu ukuthi, "Now you and these people, you shall cross." Noma ngathiwa kusinda kangakanani, kodwa wena uzocrossa. Noma ngathiwa iJericho lineyindonga engakanani, kodwa wena uzocrossa. Noma ngathiwa umfula kangakanani, kodwa wena uzocrossa. You have been chosen by God. It is time to kick doors, ngoba you have been chosen by God. It is time for you to take your position. Awuthi, "The Spirit of the Lord." Oh, nisho kancane, bazalwane. Awuthi, "The Spirit of the Lord is upon me." Mina ngifuna ukuthi usho bese kuze kuzwe nalezinto ecabanga ukuthi ziyinkinga, lezo cabanga ukuthi ngeke isaphinde isolveke. Awuthi, "The Spirit of the Lord is upon me." Oh, khasamana laboshika. Mina ngifuna usho kuqaqeka idegree yakho, ngifuna usho kuqaqeka ama-finances akho. Ithi, "The Spirit of the Lord is upon me." Oh, hallelujah. Mhlawumbe mina ufuna izinto kuNkulunkulu, angisho ukuthi zinqake, ngithi mina azi ukuthi ugcotshelwe zona. Ithi, "The Spirit of the Lord is upon me." Oh, I want you to believe that you have been called a leader in your family. I want you to believe that you have been called to lead your family into Canaan. Say, "The Spirit of the Lord is upon me." Oh, kasamanala. I want somebody who's going to celebrate namhlanje. Say, "The Spirit of the Lord is upon me." Samanda labo shikhani. Makuwukuthi akuphaswa, the spirit of the Lord is upon me. Ngizawungena noma sebethi umsebenzi ayikho. The spirit of the Lord is upon me. Hallelujah. Awudeclare okugcina ngci. Awudeclare okugcina ngci. Say the spirit of the Lord. Awu usho ngazi ukuthi unikeza i-opportunity yokugcina. Ungena ngendluzula. Ungathi uyadlebelendela. Ngathi uyahlu ngathi khona okade kubambile uyahlubulundela. Ngathi uyaqashula amaketanga. Awuthi the spirit of the Lord is upon me. The spirit of the Lord is upon me. Celebrate the Lord. Shaya izandla kakhulu.